never talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Yole is sex indaba eGagasini sekubingelela. We have Dr Mthembu ubanathi njalo ngama Thursdays. La sikhuluma khona indaba ze sex, indaba zocansi. Siqalileke last week senze open line, so namhlanje sikhona. Ngikubingelela dokotela. Ngikubingelela Mthiyane. Yes, hamba kahle. Ngikubingelela nabo bonke abalaleli bethu futhi. Yes, our peoples. Yes. Hamba kahle. Hamba kahle. Mthiyane, no, hamba that's kahle. good. And if ukuma coastal parts of the province, sike sathola imvula encane nje ekudonse what 15 minutes max. And sakujabulela lokho. That's the term bengizoyisebenzisa ukuthi singayibiza ngani mayimvula ishaya kancane ibe quick. It is quick. Yeah. Itheshayi. Yeah. Yeah. Kwamba kahle. Eno kakhulu. Good. Now sisivela kwisikhathi sama holiday when people take a break and festive season, we know ukuthi abantu bayahamba njalo, right? Yes. But asinga assume ukuthi umuntu usuke spend isikhathi nomuntu wakhe athandana naye kuyinto njengaleyo. Abanye bazibabize i relationship yabo ungasho ukuthi situationship la uthola uthandana khona nomuntu womuntu. You may call it affair or maybe cheating as well. So uDecember ke ubanzima kanjalo kwabanye abantu, not ukuthi well anibonani nomuntu but awukwazi ukuxhumana nomuntu ovama ukuxhumana naye ngenxa yokuthi akatholakali usuke enomuntu wakhe. That's what we are talking about here namhlanje. So besikhuluma nawo leyo ndaba. Talk to us about your experiences, and again the questions ongaba now. How do you deal with situationships from both sides as a perpetrator and now or you victim who is being cheated on? Mhlawumbe siqale lapho because I know we'll use igama le affair njalo but ngiyafisa ukuthi ke sichaze ukuthi kahlehle yini qualify ukuthi kuthiwe affair. I-affair Mthiyane is ukuthi une relationship nobudlelwane nomuntu enivumelene naye ukuthi nizoba nomdlelwane naye, kodwa wena usuke lapho umbetray I-trust yakhe by whether ukuthi ube ne sexual relationship or even a relationship okuthi uyazi ukuthi uma ngase ezwe ngayo yena angeke izimphathe kahle kodwa angakaze ayithande. Okay. All right. So now ke so iqale lapho. Yes. Now nayo leyo nto dokotela ngiyafisa ukuthi ke sibheke the psychology part of cheating. What's going on kwimqondo yabo bobabili labantu? Yeah. Look, Alex, I think, you know, uma ukhuluma nje, I liked it when ukhuluma ngendaba ya December ngoba if kuukuthi you are cheating nomuntu omuntu uDecember is generally isikhathi lapho umuntu enomuntu wakhe. Yes. Isikhathi sama holiday uChristmas umuntu ufuna ukuba nomnyeni wakhe or nomngakhe you know or no partner wakhe because you make plans. New Year's Eve ebusuku ufuna ukushaya unyu ngenisa unyaka nomndeni wakho, so to speak. Now kuba i-situation uma kuukuthi wena involved nomuntu omaziyo ukuthi unomuntu wakho ngoba so kumele understand ke manje ukuthi uyazi ukuthi yes niyathandana and mhlawumbe even the sex is good but i-relationship yenu isigcina iba ama moments ontshontshwa you know, and yes good orgasms but igcina iba ama emotions ontshontshwa. Now ngo December uzothola ukuthi whether uyazi ukuthi kubo or ukuphi kodwa uyazi ukuthi lo muntu uno husband wakhe or unomngakhe or une partner yakhe le khona. So even if awumboni kodwa uya imagine lo khona you imagining ukuthi manje kunje and leyo nto igcina nawe ukufaka ichala lokuthi uzosabsufona nawe at odd times. Uyazi kahle ukuthi ulele nepartner yakhe ke namhlanje you know, but uzofona at odd times usend SMS if kuukuthi SMS akayiphendulile so nechala ke manje ukubheka ifone every minute usebuyile. WhatsApp makes it even worse ukuthi blue tick hiwe but akaphenduli lokhu umlandela na ku social media as well. Ukuthi uyambona ukuthi online and
after that mhlawumbe uzopost izithombe whether on Facebook or on WhatsApp, so ufuna ukubona ukuthi ukhona yini upartner wakhe kulesa sithombe njengoba eposta, and it's part of kuyakuhlukumeza kwa wena, kuhlukumeza kakhulu ngoba you fooling yourself ngoba number one, yes uyamazi lo muntu unomngakhe or unomnyeni wakhe lapha ekhona, kodwa wena ugcina iholiday lakho awusali enjoy manje ngoba into yenzayo wena so detective ulukala yena ukuthi use on use off, awulale ebusuku ngoba manje uyazi ukuthi lelele khona ulele nomuntu wakhe benzani ngaleso sikhathi, mhlawumbe abenzi nokwenza kodwa ingqondo yakho ebenzayo. Yeah. Also the other side of that coin doc ileyo ukuthi ke naye ke lo ohleli nomuntu wakhe ngaso leso sikhathi, okay, ithi attention yakhe demandeka la but inhliziyo yakhe ingaphandle kulomuntu aganga naye. Yes, inhliziyo I'm not sure ukuthi inhliziyo yothando yonke nanyoma kukhona futhi nenhliziyo ye guilt, ngoba yabona uma kuukuthi uyaganga uhlala kwawena kufanele ube 5-2 ifone yakho akwazi ukuyishiya phansi, kufanele ugijime unyoma uhamba uyifake ephaketheni uhamba nayo etoilet, unexhala mokwayishiya ifone unexhala ukuthi kuzongena iSMS lapha yana noma kuzongena uWhatsApp, so kwawena awukhululeki, awunayo inkululeko. Yes ulana uChristmas ekuseni nomndeni nivula ama present or iyaphekwa lekhaya, but ugcina sofuna ne excuse ukuthi hawu akuthiwe hamba othenga uanyanisi so that uzothola ichance ukuthi ukwazi ukufonela lo muntu, but lakhona awumfoneli ngoba kuukuthi necessarily uyamkhumbula, but umfonela ngoba nawe uzama ukuvala isikhala so ukuthi ukuthi okay sengimthintile ngathi happy Christmas ngathi happy holiday khona ngizobuya, umubuya lapho susula umlomo sujabulile ngoba it's a part of you le wena ekwenza ube guilty le okuyena osoyifezile. Situationship yona ndaba esikhulumayo la, uthandana nomuntu womuntu awunayo access ngesikhathi omkhumbula ngaso, and as udokotela esho even if kuthiwa ucansela khona ke lu right but awukhululekile even kuyona iphone experience yakho. Ngiyajabula mawuzoba anonymous ke ukhulume ekutheni how did you deal with it, khona ama lessons yini owatholile kume mhlambe you were on the other side as a victim maybe, and ungakhuluma ukhulume nathi or mhlambe this used to be istory sakho but wabona ukuthi this thing ayisebenzi and ayikho right. This is what we are all about namhlanje with udokotela. Ungayeke na ku Facebook Indaba with Alex, on Twitter as well at Alex Mthembu, and number 0861 596 596. Indaba Gagasi, just to remind you, lo hlelo alungele abantu abancane, and uhlelo labantu abadala adult talk sex on the radio. Well, siyabona nama messages from abalaleli bethu abasijoina for the first time. Siyakumukela njalo nje Thursday story set lesino dokotela, and kunalingwa yethu ke sisebenzisayo, and at first uzokwethuka, you know, don't flinch, uzogcina ke sewujwayela because we call izinto the way they are, which is why sihlale sikhumbuza ukuthi ube responsible. Inamba ke 0861 596 596. Ngizothatha nje anonymous oqala. Ukucheata, ukuntshontshana, ilast into yenza ukuthi uhalele omunye umuntu but uyazi ukuthi umuntu omunye umuntu or nawe umuntu omunye umuntu. But it's possible ukuthi develop egcine sekuuthando as in uthando lwangempela. What are the signs dokotela zokuthi ke manje akusekhona ukuthi nje ukuhalelana but now seqala ukuthi usuyamthanda? You know Alex, before uzuzufike lapho ukuthi usuzibona su attached, shuthi noqhaka subambekile kunoqhaka, akekho umuntu othi mengena ku relationship athi vele mina ngifuna umuntu womuntu, you know wonke umuntu usihlala ethi ufuna umuntu okuzoba umuntu wakhe, but generally uthi mongena ku relationship nalomuntu uqale ulwe nawe yourself ukuthi I'm not a home wrecker, ngeke ngibhidlize umuzwa abantu I'm better off, kanti isikhathi siya ngokuyi after a while suqala uyathandaza uNkulunkulu please angayitholi le feeling, you know, and then after a while suqala uthatha phansi ipain uyabhala what are the pros and cons, ungenza ngifile kanje unje manje sufuna illogic ukuthi ngene kulento kanti at that stage sokuqala ungena into yama feelings ne, but then you fail of course because then your feelings start to take over, you know, and then sometimes you might justify it. We justify lento uthi vele lo muntu i-boyfriend yakhe yamshaya vele, or i-boyfriend yakhe ayina mali, or i-girlfriend yakhe vele yam abuse ayimhloniphi mina ngiyamhlonipha. Those are the things ozitshela zona wena ukuthi ngoba you trying to justify your actions manje, make you feel good ngoba iqiniso Alex ukuthi akekho umuntu nyoma ekushela akekho kodwa umuntu
oza kuwena ekushela athi lalela nginoma Mthembu ngiyamthanda uMthembu uyena yonke into kumina kodwa nawe ngiyakufuna ayikho umuntu ozofuna lo muntu so at times iba khona leyo nto ukuthi uzibuze nawe ukuthi utheni ngami lo muntu kuze lo munye avume ukuthi it's okay ukuthi athandane naye okay now once that starts happening ukuthi uyjustifyela ngithi sumenze loya upartner wakhe ukuthi abe wrong ukuthi ayivela wrong kuyena vela akamthandi umenza kanje uyamdelela what suzifaka wena ke kanti lapho isikhathi songena wena ke manje kulento. Now the problem with that is that most of the time awukwazi ukucompareisha really ne real partner because i real partner kune history kune commitment. Now into iyodwa onganayo wena commitment yes niyathandana niyazwana the sex is good and niyafonelana whatever but commitment ayikho kuwena lo muntu ucommitted komunye umuntu and gcina na kuwena kube yinto ogcina usuyilangazela leyo nto ukuthi ish nami ke ngibe nomuntu wami uyakubona that kind of commitment that is when jealousy sets in. Once waqala waba jealous ngomuntu onomuntu wakhe now you're in trouble. Ngoba manje masusu jealous sizogcina suzinyeza wena suba insecure manje sudemanda nawe sufuna lokho nawe ufuna equal time how yena uspendele this weekend naye nami yena umthengela ukuthi uyabona suya compare you are not loving anymore and awumazi ukuthi lo muntu onawe from the beginning yini emenze ukuthi ezela kuwena you know manje wena sumkhombisa kwa wena ukuthi hey awuyona lento le akade mhlambe ifuna kwena mhlambe ifuna ipeace la kuwena just a peace of mind. You remind me of what you once said to my shows ukuthi kwayena ke lo muntu owazi kahle ukuthi akena wakho if ungayibuza umbuzo ukuthi angakuthatha yini ke ube lifetime partner chances mancane because naye uzocabanga ukuthi uma senindawonye you will do the same kuyena ibambe lapho ke Dr. Sino anonymous Mthembu sabona uthi kunjani sikhona kunjani anonymous ngiyaphila mnewethu nangu dokotela siyaphila baba dokotela ngicela ukubuza lana ngikhawuleze nje ngitethele abanye abalaleli nginomuntu engisebana naye okay nasebana naye lo muntu sewagida wasina inkinga yakhe lo muntu owayisine naye ngathi kuyahluleleka esimeni sokuthi amfise kuvuthwa indaba ngosokwakhe noma ngingenaso isiqiniseko noma uphethwe inhlebo kodwa nje yena ngokwakhe kini ungibikela isimo esinyengana leso ukuthi uyacela ukuba singahlukani manje ngiyabona mina ukuthi no sekuyisikhathi manje sokuthi mina ngihlukane naye ngoba all along bengazi ukuthi sewagida ngiyasaba ukufohla amacansi emnumzane ngoba ngumuntu owaZulu manje ngingaphuma kanjani esimile njengana lesi ngiyangizama ukuphuma kodwa azame ngawo wonke amandla ukuthi angikhayile ukuthi sibuyelana ngenhloso ukuthi ufuna lento yena ayifinayo ukuthi mina ngimshobingise ahlale njalo yena mayelele nendoda shobile ngizolela emsakazweni ngingaqedi isikhathi sabalaleli. Okay yeah but kulungile but thanks for phone but before sikudedele kahlehle uthandana nonkosikazi womunye umuntu but sewuyasola kangangokuthi usufuna ukuthi iphele lento kodwa yena unamathele kuwena ngenxa yokuthi ukutshela ukuthi sex yakho is good compared to umyeni wakhe. Exactly mfethu ngifuna ukuphela kodwa manje ngisengingaqhela ikhawo zazazi into kodwa manje yena uyahamba angicinga angikhayima ukuthi wena una unkosikazi mina unkosikazi phela ngagida nami. Oh okay ngizora emsakazweni ngaqedisa isikhathi sabalaleli. Yeah okay baba yes yeah uyabona ngiyathanda ukuthi ubaba unalo uzwelo lokuthi uthi lo muntu usegidile emzini thizeni okusho ukuthi usethelwe ngenyongo kulowo muzi lapho ngoba usewalapho okusho ukuthi kwayena uma esukelala nalomuntu akalali nje nalentokazi le kodwa usangcolisa nomuzi womunye nedlozi la komunye umuzi uyabona so kwakona lokho ukuzilethela ubumnyama nje ongadingakali ngoba ngesingisi bathi what goes around comes around kwayena ugideliwe you know and
one thing ama cheaters abantu who cheat abangabi nayo Yeah. is uzwelo lokuthi azifake yena ezicathuleni zalomunye umuntu ngoba manje njengoba kwayena egideliwe enonkosikazi what if kwayena unkosikazi wakhe indoda yenza same thing. what if kuyenzeka uke akucabanga lokho ukuthi what if naye njengoba nje angithi naye indoda yalo yayazi ukuthi khona yena Yeah. but what if naye akazi ukuthi okhona kumngakhe Yeah. at the same time so cheaters abayibeka stretch that far. stretch that far ukuthi azifake esicathuleni ukuthi abone ukuthi what if nami lento yenzeka kumina but ngiyathanda It ukuthi seems like umlaleli wethu ke usekuleyo stage ke sokubuza leyo mbuzo. Dr. I know ukuthi besikhuluma la sibheka the psychology part of it nama morals as well, Yeah. but uthinta nasendabeni yesintu ukuthi umuntu esuke echelwe ngenyongo leso senzo leso siyukungcolisa amadlozi ala egane khona lo wesifazane naye lo wesilisa futhi awakubo, so uthi ke ukuyibizela isinyama namabhadi. Yes. Okay. So kusho ukuthini la? Kusho ukuthi akaxhume ngeenyawo zoyi2. Obviously Yeah. Obviously Alex ngoba manje akoni indoda le umnyeni walo mama kuphela but nomuzi wakubo nesibongo sakubo sonke uyasona and worst of all usibandakanya nedlozi la kubo. So uyabona ukuthi lokho ngicolo usekuthatha ekufaka nakubo lekhaya manje because uhambe wangena ensimini ongamele ukuthi angene kuyona. So Alright. but also I mean egcineni uma yena esenozwele ese decide ukuthi lo muntu akasamfunda usisi lwana it's about her yena ucabangela ukuthi ufuna ukuchama kube mnandi nje akamcabangeli ubhuti lona, so it's about time ukuthi naye akazicabangele yena manje ukuthi yini yena njengendoda ezomenza ukuthi abe proud ngaye ukuthi ngindoda eqotho nasemphakathini. Sure. Anonymous Mlazi sabona? Yes, good evening, njani? Siphilile kunjani kwena? Uzikhona mfowethu. Sikhuluma ngendaba eshubile namhlanje wayezwa. Kushubile. Manje ngifisa ukwazi mina la. Ukuchitha ukuzwa abantu abachithayo, nami ngangingachithi. Ngathatha isinqumo sokuyeka. Khona la ukuzwe khona, thiwe athi umunye yabona mina mekuthiwa ngikaze ngichithi, mhlawumbe umkami ngahlukana naye. Mhlawumbe uthole nomunye umuntu oshadile wesifazane, athi mina ngifisa ukuthi ngiyayichithela eceleni. Kahle ukuchitha kuyinto ekumele esothi iofficial ukuthi kumele enzeke kodwa ngaphansi kwezizathu thizeni na noma yinto ekumele ingenzeki but indlela abantu esebekusebenzisa ngayo because uzabanye bethi kumisile umuzi kwenye indawo kuwisile umuzi ikuphi kahle kumele kwenzeke ngakho. Okay. I just feel yabona umuntu mecheat isikhathi esiningi it's not about upartner wakhe, it's about yena lo muntu. Most of the time umuntu ucheater ngoba kukhona lento eshodayo kuye ngaye, not because kunento eshodayo kupartner wakhe. So most people uthola ukuthi uzocheater because unale insecurity mhlawumbe even about himself, and most of the time umuntu uzocheater ngoba ezitshela ukuthi kune need thizeni into engidingayo nengiyifisayo engayitholi. Yabona lokho ngingatholi it means lack should ayikho, so mase as justify ukuthi so ku right ukuthi angiphume ngihambe ngocheater because kunento ethize esidingo ebengade ngiyifisa engayitholi. Yes, abantu abanye bake basho ukuthi ukucheater kuqinisa umuzi if ukuthi awubanjwanga. Manje kufanele uzibuze ukuthi lo muntu loyo othi uqinisa umuzi naye usuke umthanda na nyoma usuke uguilty. Ngoba i-guilt is a feeling nayo same as uthando, so sometimes abantu confuse into yothando nento yo-guilt. Kunjengokuthi umuntu mezothi ngiyamthanda kodwa nginesikhwele or jealous. Uthando nesikhwele is two different things. Awukwazi ukuthi ube nothando, uthando is pure, into epure ephelele, but uma sufaka i-jealous ne-guilt okunye lokho. So for the fact ukuthi kungene i-guilt means you had to shift uthando eceleni kuze ngene i-guilt. So you're saying Dokotela it can't be ukuthi sibuke the positive side of ukucheater ukuthi kumisile umuzi wami njalo. But Anonymous konto ishilo la you said ukuthi nawe wawucheater but kwafika isikhathi la othi khona usuyayeka. Why? Reason why ngakeka we Alex ukucheater kuba mnandi umusi chithweni ngaleso sikhathi. The problem iqala umusi usekhaya nomama lo othandana naye noma
noshade naye noma nohlala naye. I need i-peace leyanto when it comes to ocingweni especially. Yeah. Because according to my own understanding, there's no way that I can stand ngenyawo zombili ngithi umuntu engikhalana naye akangalithinta inhlobo ucingo lami. And uma ngiyogeza ngeke ngikwazi ukuyona ucingo eshaweni kumele lisale. Yeah. And uma likhala useshaweni khona le video ka trend umuntu waze wawe ephuma eshaweni ngoba khala ucingo lakhe kanti ufonela uma wakhe. Yeah. Zonke lezo zinto, so when you come to your senses I think ubuke relationship okuyini ukuthi ispace sokuchitha sikhona but amathuba okubanjwa angaphezulu kwespace onaso sokuchitha. So then from there you decide it's okay, let me stop lento le engiyenzayo ngoba ekugcineni ivela njengento engathi ilimaza wena ekugcineni yabo. Awithola peace and awuthola ukukhululeka. Yeah. Yes, iba mnandi noma usayenza iqinisele imsulu because kufezeka leso sifiso sakho noma leyo nkanuko yakho kunayo ngalo muntu ochitha naye. But ekugcineni ngabona ukuthi no lento le iyalimaza. But ngesinye isikhathi khona ispace esike sibe khona kwi relationship ufeel uthi yabo le space lesi indlela ekuyisona simme nixabene nomuntu wakho ukudubile uyancenga akasimba kulawuleki or nibe misunderstanding. Usathane kuyavuka lapho uthi ngathi kuyofitha kancane ukuze ngikwazi ukumzela ehlisa umoya ngoba uma usubhekene naye yedwa sometimes le yanto wakwayenza ibuye ivuthi hey kwakungconywana ngisachitha wayengidinela u2 days ngimncenge kodwa sakumncenga kodwa ubuye point. No siyabonga. The two words engiwathandile kubhuti uthe usathane uyavuka. So ukubusisa usathane if wazi ukuthi usathane uyavuka kuze wenze leyo nto number 1, you know, but number 2 again going back to ukuthi lento it's about you feeling insecure rather than ukuthi ilo munye umuntu uyalekha somewhere. If kukuthi wena you are bored and kukunento wena lack la kuwena ugcina suba insecure so ugcina usungena kuleyo nkinga. Kanti truth be told with communication ngoba abantu bachitha because kunento angayishongo ayidingayo and I expect ukuthi upartner wakhe kumele azi ukuthi lento ngiyayidinga, and if upartner engasazi and engaboni ngoba awushilo ukuthi wazange uyicommunicate le need lena, then umuntu uvela gcine sebheke eceleni. Okay, no, but siyabonga kakhulu man. But no sibonga wena and ngiyajabula ukuthi ukwazela ukuthi ungene emoyeni lento yishilo. I'm sure izovula amehlo kubantu abaningi, but you must be proud of yourself. Okay, thanks very much, Alex. Sure. 1930 Indaba eGagasini. Sikhuluma ngani masonto kusijoyina? Sikhuluma la kwi sex Indaba namhlanje ngendaba yokuba kwi relationship nomuntu womuntu, ubunzima bakhona nanokuthi nje emqondweni wakho kwenzekani. And we're still looking for the stories afana nalawa nanamanye as well. Mhlambe you are there now, how do you justify it? Ubunzima obhekana nakho. Cell phone nje welenye izinto ezimention udokotela and abalaleli bethu njengezinto ezenza kube nzima. Sine app Gagasi FM la uthumela khona ama voice notes and ngowathumela khona manje ku Gagasi app. Nama shows lawa edlule. Makhona show wayimisa uzwe lapha wathole wonke nama videos akhona as well ku YouTube ku account ye Gagasi FM. Sikhuluma ngodokotela namhlanje ngendaba yokuthandana nomuntu womuntu, your experience njalo uzuleka abalaleli befona, and it's not for us to judge but we take stories as they are, and you had abalaleli bethu befona besilisa, so nabesifazane singajabula ukuzwa ama stories abo as well, just ukukhumbuza ukuthi uhlelo lolu olungalungele abancane. Dokotela mfungela kwanini masolandelayo usemlazi, but ngiyafisa kafushane nje kuthini ke sikhuluma ngendaba yama risk factors. Into engenzeki overnight le yokuthi uthandane nomuntu omunye umuntu, iziphi izinto mhlambe zingagcina sezilidela ukuthi kwenzeke? Well, eyokuqala mainly hla sikhuluma communication. If ingekho communication ne connection ayikho, you know, and one of ama risk factors ukuthi abantu bagcine bechitha, abanye ba complain ngendaba yalucansi ukuthi mhlambe akanginiki or whatever, so people use that as an excuse, but you know, as I overlook it also into ye financial pressures. You know, if for instance let's say umuntu wesilisa, this can both ways, ikhona imali ingekho imali. Now if for instance umuntu wesilisa and kunenkinga zemali le ekhaya, angithi whatever inkinga ekhona le ekhaya, umama le ekhaya niyakhuluma nawe, uyazazi ngombona usiyakukhumbuza ukuthi ukhokhelile ugesi, awuthengile ukuthi akuthengile kwengane, and sometimes you just need to ungayizwa leyo nto uye kumuntu
ocabanga ukuthi wena you are it all, you are human, wena oyindoda ngoba akazazi zonke inkinga zakho. So uthola umuntu loyo esecheat because mhlawumbe ufuna just that peace, that is why he cheat. But also while still on financial pressures, if kuguthi umuntu wesifazane indoda inemali, sometimes you know she can be involved naye but umfunela imali and at the same time abe ne-affair ngoba ufuna enye into eceleni komunye ngapho bekade efuna imali kuphela. Yes. But I want to stress this other part that causes a lot of insecurity in men. If kuguthi umuntu wesifazane sometimes who's very powerful and affording, lonto yamshaya umuntu wesilisa if umuntu wesifazane ngoba umuntu wesilisa number 1 zu2 into ezibaleka kakhulu kuyena ukusebenza kwenduku yakhe nanokuthi he must provide as a man. So if umuntu wesilisa esezithola ukuthi akasakwazi ukuprovide uyena again insecurity ogcina ezibona angathi akandoda yalutho because kunezinto angasakwazi ukuzenza le ekhaya, and then agcine futhi esecheat because uzama ukuya kumuntu ongazi, you know, and someone who can make him feel good about himself. Okay. But sexual disconnection and number one logo whenever people be cheat in counseling sessions bakhala ngerespect ukuthi akangihloniphi, you know, that is why ngidecide again kubuyela ku insecurity ukuthi umuntu wants to feel big out there. Sure, big being the word. Okay, Dr. I trust you to use the look. Vocab onayo. On Twitter, Wiseman, uthi not getting the attention you deserve, communication breakdown, and agreed. Listen to this comment again. So if you but have patience on Facebook. Arnold uthi, I don't think that is real in this world. Lots of people have feelings for multiple people. Cheating because we believe in one man, one woman idea. In this world, what is real is that people sleep around with multiple partners throughout the spectrum. So, are we to believe the idea of one woman, one man idea? So, a question layo. So, basically, he's saying, "Ukuthi ayikho into yomuntu othembekile kumuntu wakhe isimo kumele sibe njalo." I think if kunjalo ke Alex akamukele naye ukuthi umuntu wakhe lo azitshela ukuthi umuntu wakhe umuntu omunye umuntu. Anonymous, Semlas. Hello, Anonymous. Yebo. Yes. Siyakumukela Gagasi. Ngiyabonga la ngisituation esanayo. Mina angikho proud ngengenzile kodwa nginomkhwenyana ngishade ngo2016. Umkhwenyana wami uhana isikhathi sami ngilaki. Awunaki nje awunaki yantanda ephuza abuye intathana mangabuye. So ngigcine sengilingeka. Ngathola umuntu ke ngihambela ngiyafunda. Ngathola umuntu ngiphuma esikoleni ngizingena lespa. Ngithi ngothola usuku ngothenga uswidi. Lo muntu ngakhuluma naye wangicela mangale kumnika wangincenga umuntu wagcina ngithathe yakhe. Ngithi ngiyadlala ngithi futhi ngenze ngimnike. Kodwa ngathi ngabhorekela kuloya muntu engimbona espa. Manje inkinga ngithi ngiyamthanda ke lo muntu wangambela. Naye nomuntu. Yeah. Okay. Nomuntu naye. Yes. And uthini ngomuntu wakhe uyafuna ukumlahla umuntu wakhe for wena? Cha akekho ufuna ukulahla umuntu noma ngifuna ukumlahla mina naye futhi akafuna ukumlahla wakhe yena unabantwana. Oh, nawe ufuna ukumlahla futhi wakho. Kodwa ngimthandi. Okay. Awumthandi? Yeah. Okay. Ngizamthandi bayena. Okay. Njengoba ku December nje abantu bese living bese ma holidayini ibinjani situation yakho nanokuthemba ukuthi phone yakho ihlele endaweni right. Did you get ithuba lokuthi communicate naye ngekhathi zo December? Hayi bikahle kakhulu nje iqondile ngoba naye nomuntu sinento ekondile ukuthi uzongithinta ngathi umuntu engekho nami ngathi umuntu engekho akekho uhlupho umuntu osewathi usinabantu. Okay. All right. Dokotela? Well, usisi ushilo wathi akekho proud ngalento ayenzayo because uyazi ukuthi wrong kodwa uthi futhi lento ayenzayo khona lefika igculise khona ngaphakathi kuyena engekho proud ngoba wrong. You know umuntu wesifazane generally into emenza ukuthi cheat is because I connection nomnyeni wakhe ayisekho. Ufila unloved and ufila ngathi akappreciatewa and angathi akanakekile umnyeni wakhe and okusho ukuthi uzizwa empty,
you know, and then ukubhoreka kwakho kube lokho ukuthi uzizwa empty kule relationship before even indaba ye sex, but kusuke into ukuthi nje ngizizwa nje nginganakekile ngingekho ivalue yami le relationship agcina esechitha. Now usisi as obviously bafuna ukuqhubeka nokuchitha even though bayazi ukuthi ku wrong. Well kuphela into engayisho ukuthi decision eyabo boy2, but obviously involve nama partners abo kanye nezingane zabo. Just one last thing, nomuntu obhema iwunga uthe ibhema iwunga usukazi kodwa ukuthi I wrong kodwa uyayibhema iwunga. Yeah. Right, no, good luck sis with whatever decision ezogcina uyithathile. Ngiyabonga but Alex. All right, sure. And we comfortable like that. Imgomo emkhulu lelo hlelo, we would like to hear your stories and ungabusatshiswa by what you have had so far and asoze sibone ngandlela yodwa. And lelo hlelo ke sikhumbuze olwabantu abadala and sikhuluma namhlanje ngendaba yokuthandana nomuntu womunye umuntu. And as Alex, I think kubalekile ukuthi especially sisilena ukuhlukanisa between ukuthanda umuntu nokudinga umuntu. You know, for me usisi uyamdinga ubhuti lo asene affair naye abahlangana esitolo naye because kunento angasayitholi le ekhaya la achoose ukuba khona uyasho ukuthi ayakafuna ukuhlukana nomini yakhe so uchoosile ucommitted ukuba lana but kunento amnikeza yona loya afisa yena ukuba uyinikezwa yilo wakwakhe. It takes us back to communicate to ama-needs akho nanokuthi ufuna ukuphathwa kanjani. Sibonge kakhulu Anonymous. Sisehamba still now. Anonymous ukwindaba eGagasini sabona? Yebo. Hello sisi. Usemotini ngiyakuzwa. Yes, so okay, sure. Yeah, I'm actually in a similar situation. We currently dating womuntu. Yeah, and the situation is complicated to a point ukuthi mina nalo muntu sesoba nanengane and partner wakhe what I know is aware and it seems ngathi baku relationship and ngathi nje banama plans of moving forward. Ukushada. The situation is ukushada. And yeah, I'd say most ama plans amaningi enzeke while nami ngikuyona le relationship and ukumitha kwami wasn't planned because nje kuvele kwavela after even sesizame konke ukuvela and the situation was so complicated I even wanted to abort ingane and yeah it's stressful shame angifokamanga it's very complicated, very difficult ngoba phela nami njengoba sekukanje there are times la ngimdinga khona ukuthi ngikwazi ukumthola ngiyazibuza futhi kuzokwenzakalani going forward will he support what if umuntu wakhe find out it's a different difficult situation. Okay. Le communicator because masikhuluma la kuswela kudokotela nabalaleli kukhulunywa ngendaba ye phone iba kanjani communication nama rules mhlamba ukuthi asicontactani ngekhathi ezithile uma umdinga umuntu omkhumbule ngaleso sikhathi khona ukuthi uthathe leyo risk. Ngiyacabanga mhlambe if ungasushare nathi ekutheni kunzima kanjani ukuthi uma umkhumbule umthole. I'd say thina akaze kube naleyo rule ukuthi ke ngingamfonela esithini ukuthi ke mhlawumbe ukuthi ngizofona ke ngingamtholi. So then should emqondo nami kube ukuthi hayi kusithi mhlambe yabo umuntu wakhe yes yabo but nami futhi I think ngayifundisa nento ukuthi ke I don't usually vele call nomini yabo but kodwa akaze kube ne rule ngirestrict ukuthi awufone ikhathini ethile but nento ukuthi ke previously ke there was a point nje where I thought hayi mhlawumbe uyadlala ngami akekho lo muntu because you spend more time nami in them later on you find ukuthi lokho futhi kuyancipha. Sorry Anonymous. And I think kuzomela kwa wena uke uzibheke wena kule situation and uzibhekele wena. Now suze wafaka ingane in the situation. Now ingane is a blessing and mhlambe I blessing yakho ayiyenu
and I think ukuthi kwakona lokho nje ukuthi uyazi uthandana nomuntu ongakwazi ukuthi sometimes umfonele or umfonelile ingqondo yakho siyakhama movie ukuthi shoot nomuntu wakhe kukudlukumeza wena nje leyo I decision oyithathile ukuthi ulihlukumeze wena. But I think yazi ukuthi ayikho into eqiniso njengeqiniso. Ukuthi nje ukhulume naye umtshela nazi situation nawe suyamfuna suyamdinga and uzoba nengane yakhe what is his intention uzimiseleni ngawe so that kwawena ungaloku uhlale ehlele ethembeni uthi mhlawumbe ngoba the day beshada and bazoshada the day beshada inhliziyo yakho izoba so heartbroken ugcina so angry unnecessarily nomuntu kanti umuntu nomuntu wakhe but mhlawumbe uzothi ukhuluma naye athi hayi nawe ngizokushada ngizothatha isithembu uyabona but khuluma naye umenze aware wena ngefeeling yakho but even if u decide lo muntu ukuthi egcineni akafuni ukushada wena but at least usuthole ingane and you'll forever have 50% of him with you ngoba uzokhulisa ingane yakhe uyithande. No, ngabonga. Thank you so much for that, Dr. Okay, baby girl. And I think because you're pregnant. Yes, because you're pregnant. Because you're pregnant, she might angaboni kahle ama feelings akhe for le ndoda because uba emotional. More pregnant isikhathi esiningi uba more emotional njengomuntu wesifazane ugcina soba attached usumdinga kakhulu umuntu. So she must give herself time ukuzaze ngempela ukuthi uyayivaluate yini le ndoda le. Mhlambe yogcina ithathe yena ibe nama plans ukushada naye. Yeah, maybe. Yes, maybe. 1946 useGagasini serious matters namhlanje and esikhuluma ngendaba yothando, mothando umuntu and ine sex phakathi ke, okay? Sekumukela mosilalela ukuqala namhlanje and uhlelo lungalungele abancane ngakwazi ukulibamba kahle lonke seliphelele uye ku app yethu Gagasi FM uzofika uyithole namanye ama podcast video yakhona si appreciate ama comments. Mangakwazi ungena emoyeni please siyawubona ama comments ku YouTube Gagasi FM la ulithola khona lolu hlelo ama comments and uphendulane nabanye abalaleli sikhuluma indaba Gagasi FM Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex talking friend Indaba eGagasini and ungathumela ama comments ku Facebook page yethu ethi Indaba with Alex nansi tweet la ithi ngimfihle nje umlalelo oyibhalile mina ukhona ebengimshaya and ubekhala ngokuthi indoda yakhe ihleli ikhathele and yena uyalamba sahlukana ngobe sehambile endaweni so amadoda awaqinise ngasocansini. Okay. Anonymous. Hello. Sure, futhi ngiyezwa ukuthi usemsindweni. Oh, sorry, yangizwa manje. Yes. Yes, happy new year. Yes. Ngohlela velumnandi. Thank you, Bodi. Yeah. Dokotela la, I stand corrected, but ngizokhuluma ngama types of cheating because ukukhula abantu abaningi bayitshela ukucheat mhlawumbe is about sleeping with someone and kissing with someone else. If unayo omunye eceleni but flirting does it fall under cheating as well, like instant if khuluma nomunye umuntu WhatsApp nomuntu wami kodwa ngibusy ngiyasenda ama notes nomunye umuntu eceleni yonke nje leyo stuff does it fall under cheating as well. And another second thing yokuthi mhlambe example umuntu esifazane unendoda aphume out nenye indoda emshelayo bahamba yodla out kodwa engamtshelanga indoda yakhe and stuff, does that fall under cheating as well? So lalela umsakazi. All right, sure. Right. Cheating, Alex. Now uma ungena relationship nobani of course kuma sathi kufanele nikhulume nitshelane ukuthi yini into ama intentions ethu about one another. Right. Kuze kube nemthetho ukuthi yini evumelekile yini engavumelekile kuze umuntu azi ukuthi uma esenza lokhu ku wrong. Okay. Now different types of cheating ngoba sitheni ukucheata is if u betray trust. It's more about trust, not even about umzimba wakho. It's about trust, ukuthembeka kwakho kulomuntu lo obusumthembise wampromise into ezithize. So okusho ukuthi it doesn't even have to include sex.
it's about behavior yakho. And sometimes cheating can be what we call emotional cheating. Okusho ukuthi emotionally usu attached to ne relationship nomunye umuntu. In fact, abantu besifazane bayisaba kakhulu leyo more than sexual ngoba engathi ke nawe ungahamba ulithenge nje ucansi angeke azakudinelwe more than le ntombazana okuthiwa sune relationship niyaxoxa naye emotional umtshela inkinga zakho na advisane ngoba that becomes emotional cheating. So okay, so zombili lezi zinto ayishoyo uflatter nokuthi uthi go out with umuntu as long as uzokwenza leyo nto and if kuukuthi kumele utshele upartner wakho angeke uzumtshele ngoba you know ukuthi izomphatha kabi then you're already cheating. Ngokuqala usicheatha wena ngoba suyayifihla lento. Uyabona? Okay, no, I hope uphendulekile anonymous. 0861596596 Mayville sawubona anonymous. Yebo sawubona futhi njani? Siyaphila kunjani kuwena? Ngiyaphila futhi ngibengele bese ngibingelela no dokotela lapho. Sawubona dokotela. Baba. Yebo. Cha lana udokotela ngiyaluzwa ngiyakuthokozela kakhulu lolu hlelo lolu enalo lusifundisa kakhulu yasiqaphelisa nezinto eziningi but ifisa nje ukuthi ukuphawula kwami ngidlulise la mayelana nayo indaba le okukhulunywa ngayo namhlanje imayelana ne-cheating le okukhulunywa ngayo namhlanje. Kuyinto ebuhlungu bakwethu ngikhona nje namhlanje sengisaba ngisho nanokuthi mangabe ngihlangana nomuntu wesifazane ngimbuke kufanele mangabe ngihlangana naye ngibuke le phambili ngoba ngichithile before ngachithela lowo onkosikazi kimina oye wahamba wayithola leyo nto leyo ukuthi khona into enjengaleyo engiyenza wangakuthokozela lokho. Njengamanje angisazi ukuthi ngingaphuma kanjani enkingeni engikuyo. Inkinga engikuyo ukuthi ke manje kwangena icall uvalo luyasho noma sengazi ukuthi ke ngikwenzile lokho phambilini kodwa sengithe ngadlula khona kodwa namanje kusathi mangena icall lungishayela ungeke uvalo ngithola ukuthi hayi cha akusiyena akusiyona inkinga ngisho sengazi ukuthi ke akekho umuntu ozofona angisagangi sengisholo ukuthi bafowethu isihloko khuluma ngaso ngiyathemba ukuthi ke abafowethu balalele noma silalele sonke sizokwazi ukuthi ke kube khona okuthile esikufundayo ngenxa yezimo ngoba ubuhlungu bonke buyenhlizweni obumuntu wesifazane kuyenzeka umuntu wesifazane kube ukuthi ke ayiphathe kahle kuze kumeke ngelinye ilanga ebesethi lokhu ubuhlungu omzwisa bona nami ngizofisa ukuthi ke ngibizwise bona ave kubuhlungu. Yes. Comment. Beautiful comment. All right, sure. And Umondli on Facebook uthi le topic namhlanje ingenza ngibe nokusola ukuthi umuntu wami uyacheata. Uthando is something else. And then anonymous ngizofihla igama lakhe. Mina anginaye umuntu o straight but ngithandana nabantu babantu angazi ngiyomthola lapho wami and bayanikana kamnandi into esengiyisaba ngiye ngadibana nomunye ngagula umphambili but ngavele ngamthanda lowo sahamba ndawonye sayozilapha plus ke ulotsholiwe ke yena and akanandaba nje and mina ngize ngicashe ufise ngabe yimi umuntu wakhe. And then nangomunye umlaleli anonymous ngitshela nobaba oshadile ubaba lo engitshela naye urisky umshado wakhe also umshado walo baba urisky ukuba nami nje ucabanga nokungenza his second wife but kuba khona leso sikhathi la ngicabanga ukuthi udlala ngami but at the same time unomona so ushisikhweleke if ngenza nje izinto engingengazwana ngisho nanomfana oyisitabane siyaxabanela even lokho. All right, sure. Anonymous 0861596596 your story. Gagasi. Hello. Hi Sisi. Welcome to Gagasi. Kunjani? Ngiyaphila ngicela ukuba anonymous. Sure. Eyami situation isayihluki. Ngikwi relationship nalo guy lo. And ushadile. So now nginaye umuntu wami nami engimthandayo. So now ngiyabona ukuthi sengithi attached kulo guy lo. And umuntu wami angisakwazi ukuthi ngimnikeze isikhathi asidingayo. And inkinga enginayo ngibathanda bobabili. Especially lowo umuntu oshadile yena ngimthanda kakhulu kunalo oyimain yami. Okay, so anishadile wena nalo oyimain yakho.
cha shadile. Uyafuna ukumshada? Mobi. Lo wakho. Lo mina. Ngiyafuna ukuthi ngelinye ilanga ngishade naye. Yena. Is it possible ukuthi mhlawumbe into oyifunayo wena ile onganayo? So njengoba uthandana naloya kodwa uthi lo omthandayo wena uyafuna ukumshada kodwa akakushadi. So most of the time njengoba dengishilo earlier, people will cheat because of a lack or insecurity esempilweni yakhe into ayifunayo. So omunye umuntu uyakwenza ukuthi athi ngoba lo akangishadi ngenze kanje angihambe ngigange na ukuthi uyamthanda lo amthandayo. Truth be told hayi ngoba emthanda uyamdinga Alex kwayena uma eseshadile naye lo sisi eseshadile naloyo azi ukuthi wachitha kwiwife yakhe uzogcina insecure ezegcina yena asepheya irevenge kuyena. But inkinga engiyibonayo lo owami oyimain yami akanaso isikhathi samhlebe ngomsebenzi. Uhlale busy ngomsebenzi. Kanti lo oshadile uhleze nesikhathi sami. But isikhathi sakho lesakunikeza sona esakho noma isikhathi esintshontshiwe na ungasona futhi naso esakho. So sesintshontshe ngoba unkosikazi wakhe akahlali la. Unkosikazi wakhe uhlala kude so yeah kodwa sengisho ukuthi isikhathi sakhe ngesikhathi nawe wena usitshela uthungo wakho kodwa akasiyo wakho. Uyabona so uma ngithi ntshontshiwe ngisho ukuthi isikhathi esintshontshiwe. Now I think sisi kuzomela wena useparate ama issues ukuthi yini ngempela lo uyifilayo. Wena into oyifilayo ufila ukuthi lo muntu kuyena omthandayo nomfunayo onaye akakunakile ngendlela wena ofisa ngayo. So ukunako lokho okufunayo wena. Alright, ngizobona Cha, ngifuna ukuthi uyayibona yini kodwa lonto ngoba uzogcina sewenza imistake mhlawumbe subhidliza nemizi yabantu kanti uzothi umtholile loya kanti kunento ngempela obuyithanda ngalo wakho okuyena oyifunayo kanti uyena lo ofuna ukuthi akunake. So kubalekile ukuthi wazi ukuthi wena yini lento olekhanga okuyiyona oyifunayo hayi le ndoda yomuntu but wena ufuna ukuthandwa nokuthi lo muntu wakho abe nesikhathi sakho. Thank you Sisi. I'm going to ask something ngasepheni kohlelo mhlambe engasibe impendulo kule question yakho. Ethingela ku voice note. Sabone Gagasini. Ngibingelele but Alex nodokotela studio anonymous lo. But Alex ukuthinta indaba ebalekile nodokotela. Recently mina but Alex ngisithole sengichitha webhayi bengingachithi sidalo but sengiyachitha manje due to the fact that ngiphoxekile uthandweni lami because of ipartner yami ispeculate amanga only to find out ukuthi mina ngiyalazi lonke iqiniso regarding to something. So manje sengize ngadevelopa ne-tendency emqondweni wami yokuthi even though noma engangibamba ukuthi ngiyachitha but then uzomtshela nje kugcwala umlomo ukuthi it is because wangiqambela amanga kanje then kwangena omunye umuntu so kukuwe ukuthi uyahlala noma wenze njani. Kubuhlungu kona but Alex but that's the reason behind. Okay. Ngikhithi. Right. Revenge Loke wayikhuluma earlier on ukhathazekile but ithi ngithathe nangomnye umlaleli voice note again Gagasi. Yeah sure Alex and crew fethu uMondli fana cala. Okay crew ngudokotela. Sure. Ngambithu seClan kongisebenza. Hey wefethu ibhlungu lento le ugcina usuphenika ukuthi kusekazi benzani abo cheating ibhlungu. Ugcina usuphenika kazi balele benzani at least mayitshelile ukuthi kuse yes ubaba othile wakhe lo straight vele ubuka ukuthi ha igazi benzani nini even unihambe emall nalo wakho ugcina ungaseconcentrate again because ma ubuka ukuthi gazi benzani ke kunamhlanje eyibhlungu lento. Okay siyabonga. Sure asathi kumlaleli lokugcina anonymous. Yebo. Hi buddy uzoba ngokugcina. Yebo ngiyabonga njani baba. Hayi right buddy. Yebo ngiyabingelela nodokotela lapho. Mhlambe nami ngizithanda ukuphala kakhulu kokushitha nami ngizoba nokuthanda ukuhluka kancane. Mina nginokumuntu ononkosikazi osenewe. Sorry mfethu kancane uthi unomuntu onjani? Ngithi ngumuntu oganiwe. Oh wena yes. Yebo. Kodwa manje kwenzekile eganeni kwami ngingatsho khona indlela engaphathisani kahle nonkosikazi wami. Yeah so kwa endapha nami kungifaka ethi. Ethitheni kwami ke wangakuthanda lokho ngazama ukuthi ngempela ngimhloniphe but egcineni kwazile ukungishiya. Yeah. Yeah manje ngishiya ngase ngiqhubeka nami ngiqhubeka nalo ebengithithana. Yes. Kwa endapha kuvele ingane.
Yeah. Makuvela ingane usethi lo masilungise unkosikazi. Sayilungisa into ethi masiyilungisa isi right still waqhubeka kulento bengijethi mina usijukele kuyona. Ukungicontrola uyangithuka yabona nje into ekanjalo. So uya kanjani phambili dokotela? Yeah, Alex, unresolved issues leyo ubhuti lokugcina ukuthi babuyele lene nonkosikazi wakhe bakhohlwa ukuthi yini yabahlukanisa from the beginning. Kanti into noma yini enhlukanisile ekuqaleni uma senibuyelana emva kwesikhathi leyo nto isuke isaphila and ngesikhathi senibuyelana isuke leyo nto njengamanzi anensipho ukuthi ayacweba amanzi anensipho but something happens wa shake lo manzi abuya futhi ama bubbles lapho so isuke ikhona and kubalekile ukuthi ni communicate ngokuthi yini enhlukanisa so that nazi ukuthi how to move forward. Sure. Ukuvala uhlelo nje Malondi on Twitter phumani kumuntu oshadile. Right. Dokotela khona umlaleli la bengithenga uzobuza umbuzo egcineni so you do your relationship counseling as well so umuntu ozithola ekulesi simo sokuthi unomuntu womuntu kungaba into embini ukuthi as enza leyo taking stock or introspection akathole counseling yakhe yedwa nje. Very good Alex, into ebalekile ngoba kumele uzithole wena kuqala, uzazi wena, uzithande wena kuqala and uthi uzazi wena ukuthi unhloboni yomuntu wesifazane nomuntu wesilisa kuze wazi ukuthi ufuna umuntu onjani ozocomplimenta wena. Okay, sure. Uthola kanjani ke doc? Sise Medilution eHillcrest 031 765 8475. Medilution 031 765 8475. All right, sibambelana ke conversation yethu uzoyilalela kahle ku Gagasi app Indaba we podcast and ungathola ke ivideo yakhona uyibuka ku Gagasi YouTube channel sikhuluma ke no dokotela siyabonga ke Indaba be producer Mr Mthembu Mabasi ngo Alex Mthiyane. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.